lento eyenzeka saphuza yabo, so nami bengisengiphuzile kwenzeka iphutha ukuthi sizole sicabulane nomshana. Uphinde futhi evele efike ebuye engasitsheli, kanti ngalolo suku mebuya efika uzobuya ngilele ekamereni lamshana yabo. So inkinga yaqala lapho. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esingabuyelana emendweni nihleli no-Long Star. Namhlanje sivashile udadewethu othi uzoxoxa sakhe isitori ukuthi yini le yambuyisa emendweni athola ukuthi sengishiya phansi mina phindele ekhaya. Sawubona njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Ngicela babukele emakhaya uzisho igama nokuthi uqhamuka kuphi. Sanibonani, igama ngu-Asanda, ngiqhamuka eNewcastle. Uqhamuka eNewcastle, Asanda. Asanda wakaba isibo? Wakampanzi. Wakampanzi. Yeah. So Asanda, awungixoxele u-Asanda uba, who is Asanda? Asanda intombazana nje eyakhulela eThekwini. But-ke ngokufunda ngagcina ngihlangana nobhuti nje waseNewcastle. Buku Asanda usegijimela kubhuti. Usugijimela kubhuti. Phela ngani iyona ndaba size ngayo. Manje angivele ngingene Cha phela ngisafuna ukwazi u-Asanda kuqala. Oh, okay. Asanda intombazane yakhulela eThekwini. Yafundela khona eThekwini nje. Ekhaya. Ekhaya bangaki? Ekhaya uma wami, ama-siblings ami awu-2. Shuthi mina nobhuti wami. Okay. Yeah, then nogogo. Nogogo. Yeah. So Asanda ezekhula-ke ucabanga ngomshado. What are your thoughts on umshado? Benguthanda phela ngubona into e-right cause uyazi ukuthi musushadile yabo sekungcono nomuntu wakho rather than ukuthi ungashada uzale ungashadile lezo zinto. So ukushada kuyaqoqa yabo nomuntu oyedwa. Umndeni uyakhula yabo. No, that's good. So asiyeke umsolo wakhe uhlangana phike nomsolo. Sinomsolo sihlangana eNewcastle because besifunda kwi-college A1 khona. Okay. Sahlangana khona sajola nje. Kwaba mnandi yabo angithemba isizulu nomhlaba. Lalela ismile. Cha phela mengikhumbula yabo ngicabanga so beku right nje ngamthemba yabo ka ukuthi uzofuna ukuze ekhaya uzolobola wenza zonke lezo zinto nami ngajabula phela because bengibona ukuthi sikwi level A1 yabo. So ekhaya injani injabulo bebona ukuthi hayibona ngu-Asawe ethethathwa. Cha phela bagcine bejabula but baqale baba nonqaba ukuthi hayibo why ungaqala uqeda isikole nisafunda la yabo kumele abe niyazana yabo but thina besibona ngathi sesazana sekwanele manje sengimele nje yabo akusheshe yabo. So manje umshado nawenza nenza wesilungu noma wesiZulu? Senzo wezulu kuphela. Wezulu kuphela. How was it? Bumnandi bu-right phela sisemathandweni yabo asinandaba nakho konke ukuthi nje sishade yabo sihlale ndawonye yabo. So imndeni yothu yayi-supportive? Yeah, be right, imndeni supportive kakhulu kowami yabo owakhe cause yena uhlala uyena uma wakhe umshana wakhe yabo. So ibona bobo 3? Yeah. Abanawo umndeni omkhulu? Abanawo umndeni omkhulu. Bakhona phela leyo umndeni yana imndeni ihlala engazwana. Yeah. So uma mezala umuntu onjani? Umuntu o-right kuthi begula ngifika. Yabo cause ilapha inkinga eqala khona vele. Because sithembisene nje ngoba nami ngijabulela nomshado ukuthi ngizohlala naye eGoli ngoba esebenza khona kube mnandi. Kanti ubhuti uzongitshela ukuthi no ngizocela ukuthi uhlale noma wami. Khona la eNewcastle? Yeah, ngihlale noma wakhe ngoba usagula just for a year. But uzoza after 3 months ezocheck. Yabo then ngizobe sengiza eGoli. Simthola umuntu ozohlala naye. Kanti but akakutshelanga yini before nishado ukuthi this is the plan? Angitshelanga phela ngeke ngivume. Ngivume yabo. Manje usuvuma usushadile vele? Phela sengikhona la yabo. Nami ngicabange phela ngumuntu yabo uma wakhe futhi lo ngeke ngize nginqaba ukuthi angifuni ukuhlala naye. So singakafika inkingeni umshado wabanjani? Ube mnandi. Like kuba semshadweni kube mnandi nje kaba right. Nami ngawu-enjoy umshado bengijabula nje futhi. Like bekwenzani nje na like izinto ezenzeka emshadweni wakho like what was happening?
yena like engikhipha yabo, bengithanda ngikhombisa nje ukuthi angithanda ngazo zonke indlela yabo, cause besitravela kuthothi ngihlale naye ngibesize la umndeni wakhe, singahlali kakhulu sisobona umama simphathele izinto yabo, sibone nomshana cause umshana besebenza negarage. So ufike ebusuku simbona ngaleso sikhathi yabo, ama weekend. So inkinga iqala phika siyena enkingeni ke manje ade uyijahile. Phuza. No, inkinga iqala la ukuthi cause angani besithembisa ukuthi cause phela sisanda ukushada ngani yabo, nami inhlungu yami ukuthi ukude nami ngila yabo. So uthe yena uzofika after 3 months ezosibona. So wafika inyanga yokuqala kube mnandi nami ngijabula vele ngimkhumbula kade ngicela umbona, but ekuhambeni kwesikhathi bengasafiki. So umuntu usebenza ama night shift, ubusy, abamvumeli, yoze buye ngoDisemba yabo, asisa-communicate nakakhulu yabo. Seyaqala phela inkinga nami sengiyabona ukuthi angikhethanga phela, sengathi ngishada uma wakhe yabo, angishadanga yena. Sesinakubani umshana wakhe usethenga ukudla, wenza izinto, asathumele imali yabo. Sengibhonda kakhulu nomshana manje, ngihlala nomshana, yena osithengela onika imali yegrocery. Ubhonda in what sense? Cha phela sesihlale sengathi singabangani. Okay, yeah. Yena asayena umngane wami like because yabo asisakhulumi. Sekuyilapho nje ubhizi obuyele kumina. Angabuyeli. Ngaleso sikhathi ebuyelile ukuchecka nje ukuthi ngibona imiss call yakho buthini. Ngithi no ma mhlawumbe udinga esibhedlela. Ethi miyise, but akayithumela imali. Angisebenzi ngihleli la. Sekumele ngicela umshana sicela sinike imali ukuze ngihambise umama. Ngaleso sikhathi ninazi ingane? Yabo, sinengane eyodwa nayo. Ngistress ke manje because yonke into sekumshana osisiza. Sekujekwa umshana wayindoda. Uyena osengathi ngishade yena. Okay. Yabo. So inkinga ke like mayiqhubeka kwenzakalani? Ayigcine kube naloyisungu nje bekuyibhede yama. So simenzele iphathi, bekumele ebuye but ugcine engabuyanga, uzowabuya the following week ubhuti lo angimshadile. So samenzele iphathi ke kuma yabo nje isiphihle sephathi, kufike nomakhelwane nabangani kamnandi nje. Then eyenzeka saphuza yabo, so nami bengisengiphuzile kwenzeka iphutha ukuthi sizole sicabulane nomshana yabo. Then decide ukuthi azi ukuthini because kube iphutha ku-wrong phela yabo ngishadile. Sizoyifihla ngesimtshela ubhuti yabo, akekho ozowazi yabo. Manje wena nomshana i-age group efanayo? Yeah. Okay. Yabo, so kube ukuthi okay sizofihla. Umshana evele engiblackmail ukuthi yena uyangithanda futhi mekuthi asiyiqhubeki lento uzomtshela ubhuti. Nami vele phela ngine stress, akekho umuntu le kude. Yabo nami senzela yabo zonke izinto. Nami ngivele ngingasacabangi yabo, nami sithi asizami kancane lento. Ngiyazi kulonke. Angijudge yabo. Then isiqhube sivele sijole kancane ke ukuthi asifihla phela nomshana. Yabo sijole vele uma uyagula because bese like akanaki. Yabo sonke sitshontshana nje sijola. Yabo vele angisanendaba ngoba ishe ngangifoneli vele ngiyazi ukuthi khona umuntu yabo. Manje akaboni yini ubhuti le egoli ukuthi hayibo umuntu adele lokho engihluba mama isikole wathula manje uthuleleni? No, into ngicabanga khona into beyenza naye because vele bengasanaki yabo. Nami vele ngingasamnakile because vele la ngiyazi ukuthi ngi-occupied yabo. Into eyenzeka ukuthi ezebambe ingane yawazi ngoba abantu bathanda manje uTikTok yabo, and inefoni. Ngathi yayenza uTikTok, shuthi ishaya ivideo kanti thina sibambene. Yabo. So mina nje ngizwa nje ngecall nje sengithethisa ukuthi kwenzakalani, nenzani nomshana wami, why ubunibambeni yabo. Ngizame ngigoqa yabo ngaleyo nto kudlule, kodwa ngibona ukuthi akezwanga. Hayi. Kuphinde futhi evele efike ebuye engasitsheli. Kanti ngalelo suku mebuya efika uzobuya ngilele ekamereni namshana. Yabo.
So inkinga yaqala lapho. Kwenzakalani kulolu suku ekufica ulele ekamereni lomshana? Ngicela usithathe kulolo suku. Ngazama phela yabo nami, kodwa phela kakucaca ukuthi ayikho into engichazayo. Ngazama nami ukuchaza ukuthi hayi into eyenzekile yabona nje ngangazi nami ukuthi ngichaza ukuthini, but ngangizama nami ukuthi ngichaze because ngiyabona ukuthi umshana Nkosi yami ayikho into afuna ukisho uthule. Yabo, so kumele ngizame ukukhuluma nami ukuseva lo mshado nawo ongasekho. Sengizama ukuseva, ngizama nami ukusho ukuthi okay into ngize ngibe la wena iphutha lakho vele bungasanginaki, azivumelanga nokuthi ngizohlala la mina nkanti mawakho. Ngangivumela ukuthi mina ngizohlala nawe. Jik wena usuthi angizohlala emakhaya, ngizohlala noma wakho ngingigade. Okay ngangamind yabo nami ngento eright ukuthi ngihlale naye. Sengihleli naye awusasifoneli, uyithumela imali, awusezi ukuzosibona. Nawe umuntu osesinali. Ngagcina nami sengithanda yena yabo because umuntu useduzane nami ungenzela yonke into. Yabo ngagcina yonke into. So after nimambile akabizanga ifamily. Wasibamba into awayenza nje wabuza yabo, ngazama nami ukuchaza nje into yangaqondile. Wavele wathula waphuma washo lutho, wafonela ekhaya yabo, watshela uma wakhe angazi mina sasuba u2. Wangithuma nje kathi I think nge-weekend kaku-Sunday wangithuma ukuthi angihambe ngiyothenga izinto nje angizoyipheka edrobheni ngahamba. Ngibuya hayibo umndeni wonke ukhona. Hayibo kwenzakalani? Ngibona ukuthi ayijampile. Shuthi ngalento le yabo. Then kuvele kuthiwa nje siyabonga makoti usubuyile, sicela uhlale la kunedaba kumele likhulume. Udaba yabo ngibuke umshana. Umshana ukhona, umshana umakoti ke manje uthule. Uyena okhophozelayo. Imino wrong. Ufile uzoxabanisa obhuti. So yabo nami mina ngibuka lo wami ukuthi why ngoba ngithi sakhuluma phela nakhona futhi yabo wangathetha yabo ngicanisha ukuthi mhlambe ungi-understandile noma izodlula lento. Yabo because nawe unephutha nami nginephutha. Iphutha lami likhulu phela because ngishadile futhi yabo umshana lo kumele ngenza lento. Yabo kumele ngiyazihlonipha but nawe unephutha ungishadile kodwa usanginaki. Yabo so ukuthi kuyakhulunywa ke umshana wakhuluma wavuma washo ukuthi siyajola. Then bamthethisa ukuthi ujola kanjani nomakoti because lo muntu kumele uyamhlonipha, ujola nobhuti wakho yabo. Then akena ngisho nobhuti umalume phela lo mshana wakhe. Wayithatha umfana wayibeka ngakimina wathi imi owamcabula kuqala. Kakuzothini yabo futhi nakhona vele bengibona ukuthi vele akusasebenzi yabo because vele besisixabana vele yabo eseshilo ukuthi wena wamqabula kuqala wathini umndeni. No ngasho nami phela babefuna kuqala izitori ukuthi echaze iside lakhe nami ngishela emside nami ngashathi lami ukuthi ngangiphuzile yabo kaqala kanje kunosuku lephathi angazi kwenzakalani but ngiyakhumbula ukuthi saqabulana ngamtshela ukuthi iphutha lento asiyenzile kumele siyeke but wanqaba yena wathi asiqhubeke. Nami vele nginawo ama-feelings ekusengimthanda yabo ngokuthi vele spend isikhathi ndawo engihlale nginayo yena osenzela izinto yabo. So nami ngasale sengivuma which was wrong yabo. Saqhubeka ke sonke sitshontsha yabo. So sathini ke isinqumo somndeni phela sebefikile? No isinqumo umndeni wathi ngeke ukwazi usidecidela, kumele kube ubhuti nami ukuthi siyalungisa noma siyayeka lento. So ubhuti washo ukuthi yena ngeke ukwazi ukuqhubeka yabo. Into angenzile akakwazi ukungixolela obezongizwisa ubuhlungu if ukuthi siyaqhubeka yabo. Ngazama ukuxolisa ngimncenge ukuthi yabo asikwazi ukuthi singayeka kanje ngephutha elilodwa. Uyaqala ungibamba ngiyaqala ukwenza into nje yabo. So is it possible to take Oliver wayese nomunye umuntu? Kuyacaca because wayengasabuyi wangasafoni yabo nje wasehlala nama excuse. Uma umfonela wena ebusuku bephendula kodwa bengayibambi. Uzophendula mhlambe noma emva kwe-hour uzobuyela kumina ngitshela ukuthi hayi bekade busy yabo akayizwanga ifoni mayiphuma ngoba eyochama. So be check isikhathi ubona mama isikoli nakhona uyabona nje ukuthi hayi
Shuthi nje ivele yacinga ifoni. Yabo ngifoni. So manje ke ekhaya lakho umndeni wakho uthini ke wena ke usuzujole nomshana? Uphoxekile obvious, uphoxeke kakhulu ukuthi why ngento enjena. Yabo wabuza ukuthi shuthi bengingamthandi, why ngimshadile ngekho ready, yabo uyazi umndeni benemibuzo eminingi. Yabo but bagcine bamkela phela yabo because uthi ngingane yami. So manje ke usuhlukene ke naye ke umalume kaMshana. I-relationship yenu nomshana yaqhubeka mhlawumbe waqhamuka something anyana? Saqhubeka kancane but ngabona ukuthi no ku-wrong asiyeke lento. Ngisho noma usudivorceile waqhubeka nomshana? Saqhubeka kancane. Kancane nase niyahlukana. But akawukuthi ngiyamtshela ukuthi no asikwazi ukuqhubeka ngalento. Yabo because vele ngeke izilunge yabo inyembezi futhi ngeke uzuze ungishade because athi ngishadile. Yeah, ngoba ushadile. So nje asingachithelana isikhathi. So manje ke are you seeing anyone manje? No kwamanje because lana ngibuka ngathi wena waxoshwa emendweni. Cha phela kawukuthi ubhuti angani bengeke saqhubeka so nami vele ngokuganga kwabani makoti phela kulunganga yabo ya understand akulunganga. Yini ongayenza kangcono? Angayenza kangcono. Angithi ukubone lana ade ushadile but ubone masushaya introspection uthi ish bolokho mhlawumbe ngangakwenza kangcono umshado wami usave. So khona nawe la ubona khona ukuthi wangenza kangcono ukuze usave umshado wakho. Mhlawumbe into angibona ukuthi eyabe iphutha ukuthi ngivume ukuthi ngihlale ekhaya yena ehambe. Yabo iyona into because iyona yabe ikhoze yonke into. Kuthiwa ngahamba nayo yonke into yayizoba right. Kuzogwemeka izinto eziningi. Yabo ngasuke ngavuma ngingekho nami ready ngayona into vele enhlizweni kwena. No, ngiya-understand. Usuke waba nayo i-conversation ekanjalo naye after senihlukene vele? No, sehlukene sakhuluma uyena mhlambe emva kwenyanga eziwu-2. I think wayefuna ukuheala naye. Yabo wangifonela wacela ukuthi sihlangane then ngavuma nami. Then wase eyangibuza ukuthi yini wrong ayenzile bengamthandi mhlambe noma yabo la kwakhuluma why ngikwenze lento bengingatsheli ngani mhlawumbe nomunye umuntu why ngikhethe emndenini yabo then ingaxolisa ngaphendula nami ngaba neqiniso because vele yabo kamele closure yakhe yabo then ngamtshela ukuthi ngiyaxolisa kwabe iphutha nje elilodwa nami ngangiphuzile kakhulu angazi kwenzakalani but ngiyakhumbula ukuthi saqabulana. So mengikhumbula nje nami ngangithukile kusekuthi iyokwenzakaleni so ngazama ukukhuluma naye ngimtshela ukuthi no yilo into asenzile siyeke but wangavuma wathi uzokutshela. So ngabona ukuthi if ekutshela obvious yabo sizohlukana. So ngabona ukuthi ayi ongcono nami ngihambe ngeflow yakhe kanti ngizogcina ngikheje. Ingane njani? Hayi ingane right ihlala nami because ngeke ngishiye nomama ngani umama ke right. But inayo relationship nobaba? Yeah, uyayithanda ingane yakho uyayondla ukuthi phela yabo kuhlale kunalo. Yeah. No, I understand. No, siyabonga kakhulu asanda ukuthi usheshe istory sakho. Asithemba ukuthi usamncane usazothola umunye umshado. Ngeke usabuka abashana this time. Hayi ngeke. Ngicela bakufaka amahanisi ubheke phambili noma bangakuhlalisa nomshana. Ngihlale wedwa. Akahlale wedwa. Phela ngalahlelwe ngento khona ngento engekho. Yeah, that's true. Yo, siyabonga kakhulu ukuthi nibe nasi babukeli beBlack Life. Ngiyayizwela asanda ukuthi bakithi uyabona ukuthi walahlekelwa into ekhona ngento engekho bakithi. She would have done better if wena wacabanga sisa ngosuku lelo phuzile ukuthi baleka ngenyawo zombili. Ungakhohlwa ke bakithi u-EasyBet lapho uBlack 50 uBlack 50 uba ama capital letters uBlack kuba uBLAQ 50 promotion code yethu leyo ngithanda kakhulu.